Hlaziyo wezombusazwe eNyuvesi iNelson Mandela uSolwazi uBheki Mngomezulu uthi uhulumeni wobambiswano phakathi kwe-ANC, DA ne-IFP usheshe wakhiwa. Lokhu-ke kuza emva kokuphambana kwemibono mayelana nokungena kwamanye amaqembu kuwo. Ezinkundleni zokuxhumana namhlanje kusabalale umfanekiso wevidiyo lapho usihlalo wesigungu se-DA uHelen Zille ethi kukhona isigatshana 24 somqingo wesivumelwano i-GNU okwavunyelwana kuso ukuthi i-ANC ngeke ithathe izinqumo ingazisanga i-DA kulandela ukungena kwe-Patriotic Alliance ku-GNU. Uzile uze wakubeka kwacaca ukuthi abambisene nabo ku-GNU, i-DA, IFP ne-ANC. Okushiya imibuzo-ke ngokuthi lona ngabe uhulumeni wobumbano noma cha. Kubukeka sengathi kube khona ukuxhamazela ngesikhathi kwakhiwa lo hulumeni wobumbano obizwa nge-Government of National Unity noma i-GNU. Iy'nkomba zalokho ukuthi i-ANC inomunye umbono kanti i-DA inombono ohlukile. Iy'nkulumo zakamuva lapho khona uHelen Zille eveza khona ukuthi ngokwesivumelwano abasenza ne-ANC azikho iy'nqumo ezizothathwa ngaphandle kokuthi kube khona ukuxoxisana phakathi kwalamaqembu athintekayo. Kuthi uma ngabe kungena i-Patriotic Alliance izoba ingxenye yale GNU kamuva kweza ne-PAC, kwaba nokujabula kwi-ANC ukuthi nakanjani lo hulumeni uzosebenza. Kodwa kubukeka sengathi uHelen Zille ucabanga ngenye indlela ukuthi kube khona iy'nqumo ezithathwe i-ANC ingakhulumanga namanye amalunga alolo mbimbi lolo abalakhile. Umbuzo-ke uthi lesi sitezi esakhiwayo sizokwazi ukusimama isikhathi eside uma kuwukuthi siqala ukuba ntekenteke kusakhiwa nje i-foundation engakafikwa nakuphi. Olunye udaba oluthanda ukuba inkinga-ke yile ndaba ye-DA ekhombisa ukuthi ayihlangene yona iyodwa. Ngaphambi kokhetho uStiyenezeni wathi angeke azasebenzisane ne-ANC, angeke asebenzisane ne-EFF, angeke asebenzisane ne-MK Party. uHelen Zille wathi bayokwenza lokho, bayosebenzisana ne-ANC ukuze bavimbe ukuthi i-ANC ingagcini sihlangana ne-EFF kanye ne-MK Party. Muva nje kukhulunywa indaba zodaba lwasephalaphala olwagcina lungaphelanga kahle. uStiyenezeni uthi uma kukhona izinto ezingahambanga kahle nakanjani kufanele luqhutshwe udaba. uHelen Zille ngakolunye uhlangothi yena uthi ababoni ukuthi i-DA izokwazi ukweseka umbono lo oqhamuka ne-EFF ukuthi aluvuse udaba lwasephalaphala bese kumisa umengameli.